Yesu wa Nazareti. Ngizocela Mfundisi Ntombela wasiduma bisabe asifundele umthandazo wesabatha kodwa yashisile ngenkosi imbusisi. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana abahle enkosini. Nazareth amahle enkosini. Ndaba kaShembe likhulu. Nami ngimele nje phambi kwena ngiyazi. Ngoba indaba kaShembe likhulu. Ube ulahlwe ukhona esontweni. Baningi nje abakhona esontweni kodwa abangazi ukuthi walahliwe. Kodwa ngaba ngimele ukubasiza. Ngiyacela uNkulunkulu abusise bonke abantu abaphezu kwale ndaba. Niyazi ukuthi isitha somuntu noma isitha sekholwa uyena qobo lwakhe. Nkosi ubusise Alo Nazaretha Utoze Nitazao Ingakuvukeli Nkosi Alo Nazaretha Utoze
inkosi izimbusisa. Ngiyabona njengoba ngishabelela lesihlabelelo. Ukhona izinto ezingangiphethe kahle. Phakathi kwenu makholo. Ngiyakho ngiqala ngithi isibusiso bese ngiza abangalula ukuthi kuziwe kule ndaba. Kuze le ndaba itholakala yakubangalula. Le ndaba yatholakala kwase kufika isikhathi sokuthi uphume umhlangano ebuhleni. Khona imhlangano engalovi. Lethu uShembe usehlobe kathathu ngayo iminyaka umunye. Ayilovi ke lo mhlangano. Wafanele nakumkhulu wami inyanga yezulu. Safika isikhathi umkhulu omdala ilanga esekhotheme safika isikhathi ukuthi uJanuary ayiphumi izitha. Kwaze kwayinkosi yamaqadi khona eyosti. Awuphuma umhlangano babomncane. Nakuthina ke sathi yazimazisa kodwa sasifisa ukukhipha sathi yazimazisa sabona ukuxabana abantu uhlini. Sathi sukhipha umhlangano. Kodwa ukukhipha kwethu sasiya entabeni ebangwayo. Kodwa eqaleni sasingayiba ngenamuntu kwakuyinyanga yezulu ihamba yodwa. Nasuka nina kwaphakathi kwenu khona amaphiqiphiqi. Nahamba leyo hlangana namaphiqiphiqi. Kwagcina sekunje. Kodwa phela ngiyabonga uphiqiphiqi benu ngona siphumelelise ngoba sikule ndaba nje ngani. Ngiyaba sikho la. Futhi le ndaba le phesheya isincane kunathi. Wasuphuma ke umhlangano. Sigadiwe ngathi siyigebengu. Ngephethe inhlohlele inkunzi ezibhamu bekade thina. Engathi thina sinochuku. Kanti sinalo uchuku sinamakholo. Bakhona ke abanochuku phakathi kwenu. Akufuneki la esontweni uhlale phezulu ingqondo yakho. Uhlale phakho nje kulimithe. Ungahlale phezulu ukudlula ingqondo yakho. Iyalona ibandla leyo nto. Sathi sihamba ke. Ayiphuma kambe zami ukukhala isikubu ukukhala imbuku bese kuba ngathi uhambe emoyeni. Nawo amaphoyisa lawa sikhathi la agcina sedansa. Ngoba imnandi into yemana zathi ayinhle futhi. Hayi sahamba. Awukhipha umhlangano ngoba khona umama basebephethe itini bathi mawupha umhlangano ukufa umuntu manje. Ngathi umuntu ayibona kuleli bandla. Hayi ngase ngithi uNdlovu wayishaya insimbi. Wayishaya yasho insimbi saphuma. Ngase ngatshela ukuthi siyophumula la sogathala khona. Futhi siyolala la kuyoshomeni udasilale la. Futhi umhlangano sokubambela la kuyosho khona mina ukuthi umhlangano awube la. Sahamba ke bantwana baNkulunkulu. Saphumula endaweni zokuphumula. Saqhubeka. Sasa ubeka ehomisi. Sasa zonke izinto zomhlangano. Wasetabeni sizenzele ehomisi saphelele ehomisi. Na ihomisi yaphenduka kaba yindawo. Sasa ngonyaka olandelayo sase futhi siqala. Sifika lesikhathi. Saphuma. Babe sinikile ke
abanewethu labesibambisene nabo kulo Nazaretha khona ezinye inhlangothi ezikhona sibambisene nabo bambo kwabo nami ngibambe lo kodwa ngizothi sibambisene wasibambe into efanayo hayi basebesinika iJupani saba ukugcina phezulu kwentaba masibanga singabokugcina kwase kukhulumeka ukuthi ngonyaka ozayo sizoba bokuqala manje sizoba bokuqala yashintsha washintsha ukudla eplate usufikile phela unyaka ozayo lo kuthiwa sizoba bokuqala ngawo bashintsha basebeyibeka bona bangisefa baphinde bangibegcinile athi nawasha ngisayilapho mina nginentaba yami engakhelwa yona Usuphuma umhlangano wemzulu wasebuhlini sawuphusha sisakadiwe nje nangaleso sikhathi futhi ngoba phela thina sasikadwa engathi thina sineyimpi kanti asazi sihlaye umuntu saphumule ehombisi ekubaningi ukuhlupheka yonke bangwena kuningi ukuhlupheka mangiza la ngelinye ilanga sicishe sangaphuma esehambe yedwa lo mbhemi lo owayephethe uhlelo lokuthi uwenza uhlelo kamodela yedwa ethe siphuma ngo-2 noma ngo-12 angisazi mina angisola isiphuphu yeke ngikhipha abantu ngelanga ngibathose ngelanga ngoba kuba likhulu usiphela siyakhona wayesefikile usigaca amabhande kanti mina usigaca amabhande wangempela bathi hayi anisaphumi manje isikhathi sinishayile anisaphuma nje bathi mina hayi bathi badakiwe kade bekhuluma nobani ngoba yimina engihola lo mhlangano ngathi ngasengisho ngithi ngizokushaya insimbi abe befuna ukubona umsebenzi kaNkulunkulu waseyishaya insimbi uNdlovu sangena sakhuluma bathi basaphuma angazi mase ngiphuma mhlawumbe ngisuke sengiyinto enjani ngoba ngabona bexela saphuma sahamba kanti masifike umisalana sikathiwe nakhona lapho kuthiwa ubona bakhona phezu kwentaba angisazi ukuluphi uhlangothi kodwa bakhona bakhona phezu kwentaba basebesho-ke abathathu bathi basuke eziyibona ey'bulalana hayi bafakwa abanganye abantu besafa abantu ngithathe mina abantu ngibayise ekufeni awusahamba saphuma ehhovisi wakhona le moto enamanzane wayo yabo le moto le kahulumeni enamanzane wayo ukuthela abantu bodlame ibheke ukuthi siyaphi angiyonke ngiyiphusha ngobhoko nje njengomuntu ekhipha isela selendlini ithi yami mfice sekila iduze kwayo bese iyaqhubeka and my face gedeni sase siphumula kancane
sabe sesisuka abathanda impi abathanda ukholwa babecalisiyona ngathi nje kancane ngase ngijika ngishona phansi ungena ubona kufika la kude wakhona la sokusibuzela khona umshwalo uthi ucela wayibumbana wecele awu akusafikwa yini hayi sancenga awu sasafika la ekhaya sasibona isibusiso sasiphiwa baba omkhulu ngase ngithumela abantu sengifikile la ekhaya ngathumela bona abantu abafundisi athi abazongibhekela la sizobeka khona umhlangano lephesheya la sizoba khona nenkonzo entabeni ngoba la phesheya basa befundisi beza bezoyibheka le ndawo mabefika la ngimekhona la ngimekhona kwakunamatshe la awurawundi azungeza le ndle ngikuyona engaziwe ukuthi ayibeke ubani nini ayinesango lokungena mabeyizungeza le ntaba iney'nyawo zehashe iney'nyawo zikababa omkhulu wasebona ngathi le ndawo leyifana nasebuhleni wasakhela ubhombela le ndawo wasayibeka ngoba konke ngokwakhe konke kwenziwa uye ekuqaleni wakwenza kwaphelela mina njengoba ngiphambi kwenu nje ngiphelele mina usafika la la ngihleli khona nina nibe abantu abathenga lezi zinto lezi zokwakha kade angibeke ubhombela la ngiye khona ithempeli mina la kumele khona edala engalazane kulezi ubani etshengisa njalo ubhombela uthando asithanda ngalo ongifundela baba lapho namhlanje sesinendaba esingayibanga namuntu esingahlala nayo unyaka wonke nje ngokuthi siyathanda wena ufanele incwadi uNumeri 34 verse 1 no 2 we
uyitholile baba ukayifunda Numeri 34 verse 1 no 2 uJehova wakhuluma kuMose. uJehova wakhuluma kuMose wathi iyala abantwana bakwa-Israyeli uthi kubo nxa lifika ezweni laseKhenani lokhu kuyizwe eliyakuba ifa lino izwe laseKhenani ngokwemikhawulo yalo njengoba sila sanikwa uJehova lelizwe. Thina masikhuluma ngoJehova sikhuluma ngobaba omkhulu. Sikhuluma ngomkhulu ilanga. Wenyanga yezulu baba uThixo. Yiba basinika lo mhlaba esikona namhlanje. Ukuthi uyohamba isikhathi. Kube neyinqushunqushu entabeni. Ngoba thina sibona beyinqushunqushu naye indawo enginika wona abantu ababenemkhonzela kuyona. Ngoba imba sizwane nayo. Singamakholwa. Kodwa sefikile amakholo anembi phakathi kwenu. Ngoba la khona ubungcwele nokulahlwa khona. La kuhle khona nokubi khona. Namhla ke sesinentaba eyaziwa ukuthi intaba yamaNazaretha asebuhlini. Eyazi umhlaba wonke. Inawo nomthombo woJakobo lo khona le phezulu. Ayikho into engekho ekhona le phezulu la. Kuphela kunina ke ukuziphatha. Ningayingcolisi le ndaba. Ningawenzi ongenziwa kule ndaba. Kunezinto engenziwa la entabeni. Emani izenza nizosithatha noNkulunkulu. Mina ngiyalazi ke lelanga nje. Idala nasentabeni lalikhona. Lalike lishise phezulu kwentaba ihlangakazi kube nje. Kabe ngcono eyakhisela lapha ya. Ulani mase lishisa uzuduke ngisho inyawo. Manje la kunomoya. Siyabonga ngoba omkhulu ukusipha into enhle kanje. Asazi simbonga ngani. Bombela. Phela nje kunela ngeinhliziyo sikholwe ngeqiniso. Waphakathi wethu khona abantu esabayo nabo. Wayesho nobaba ungizala uthi abanye inabo la kodwa inhliziyo zabo azikho la. Namanje basekhona abantu abanjalo. Abanye ngiyabazi. Yazi ukuthi maye ngakuthanda wenze njani abehleke eduze kwakho. Alathi asithele ngale bese kubeka kabi. Mina ke anginandaba ngafundisa uthando. Ubaba wethu ukuthethela noma wayicela ngithethelelo nami nguthanda noma ungizonda. Ngoba lasizini ukuzozondana la. Infundisa into eyodwa mina ukuthi akube khona uthando phakathi kwenu nibekezelelane.
bese nijika nina nizonda mina. Hayi nina nonke. Phela izambane elilodwa isakeni libonisa ongamazambane. Indaba ke maNazaretha sayiphiwa sisekuhluphekini singasazi ukuthi somkhonzelaphi uNkulunkulu obaba mkhulu. uNkulunkulu omkhulu ilanga, uNkulunkulu omkhulu nyanga yezulu. uNkulunkulu obaba uThixo lamakhosana. Singasazi uNkulunkulu sobakhonzelaphi. Ngoba yayisinzima indaba yasentabeni. Awuthi uyafika ngelinye ilanga futhi khona izinkukhu. Noma udlalela wenzama. Anoyivimbiza yona mazizana. Anoyivimbiza yona mazizana. Azifulele izindaba ngoba singafika sekhona iziphungulu zezinkukhu la. Iziphungulu zezinkukhu ezithonywe inalithi. Uthe umunye umfana yena hayi, habe nengayikhiphi inalithi ngayifaka ebhodweni. Ethule indaba asibangi namuntu yabona bayibangayo indaba awu indaba zingakalungibangana nendaba asikholwe ngempela weMaNazaretha thina sila ubuhlungu weMaNazaretha enikwenzayo nina aninqeni ukudelela abantu hayi nonke khona leli dlanzana leli elithanda ukuzenza amakholwa lingona msana kulwa nabantu nilwe ngami mani postela abantu nifaka ifoto lami nidele senifaka ifoto lami anifangane zenito banazo yini ngathi kunina ithi ngiyanaka nibe abantu wayekela ama social network anizange ningilalele nidelele uNdunankulu wesifundazwe anazi uthina naye nabefundisi necabinet yakhe sikhulume safika phi nabo ngoba bafika la sasibatshela ke thina lokho kufanele sibatshele kona nina anikunyazonga umuntu ukuthi nabe nenzele into zenza ukuthuka abantu niyabathuka mina nginifundisa intamba ngifundisa ukwazi ukuhlalela nabantu ukuhlala phakathi kwabantu kodwa niyaphuma ebantwini bese kuthiwa unyazi nabantu bonyazi hayi abantu bama ngifundisa intaba angazi ukuthi intaba ifundwa kanjani mina ifoni nginayo kodwa kuba kwami la ifoni ngilalela ngithumele ekhishini la ngibhekela khona ukuthi ngicela ukudla okuthize ngihambisa umyalezo ozosiza mina hayi indaba ombhedo neyise uNdunankulu wesifundazwe ubani wathi igama lakhe John Meyiswa yinina phela selathula manje uNomusa Dube Ncube efikile mina sakhuluma naye waze sinika lokho singekona hayi lokho ngibhala emaphepheni emveni kwalokho nina nithunyanga umuntu seniyogibela phezu kwabo kanti angasengibachazela ingaphinde nezinto engekho nenziwe khona nina angikwazi ukuthi nasenithunywe ubani lapho niyasuka lapho nodelela uZimdola yosiza kanjani lokho kusebenza emsakazweni makufikele ethi incwadi efana mayifunde ezomhlaba uyifunda manje nje
Ngokuyothatha ila eceleni athi laba kanti akaxabene nani lo muntu. Lo muntu ngoma uhamba wabade behamba bona. UNkulunkulu wabo, bona uNkulunkulu wakho. Uthi ubathwale kahle, wazi sebebuyile manje bevele bathwele kahle. Uthi ababopha, oh zasizimthathe kadala bani. Uyabona futhi uma uyikholwa ungabiza omunye umuntu ngephekula. Yabona uma uyikholwa fanele ngomhlophe la fanele ngomhlophe. Uthi umkhulu ozala babozala mina. Uthi bangcono laba bantu. Ababi yilabo bacashe lapha wena. Laba bantu baphuma baqeleleni. Wathi nabasekhamba ubabulonda bafike wabungayezi kumkhulu wathi umkhulu abanye bengingane kamne wethu bahamba webothini ekwameni bambeka ubabulonda nami ngilifundisile yile ephakameni ngaphuma kujuni sesizongenisa uJulayi masike ekwameni ngifuna ukutshengisa abantu masike ephakameni safika sithatha kwahwalala sefamini kwaze wahwalala ngase ngizwa kuthiwa nangu umfowethu uvukile lapha usephumile lapha ngaphakathi uzala kuthina ngase ngimhlangabeza ngizama ukufundisa nini inhlonipho ngase ngumhlangabeza hayi ngokwesona ngumhlangabeza ngokomndeni ngoba sazi mhlawumbe futhi umndeni phela mawumunye wabhombela uthi masifa sofa siyephi siwafika ngenzeka siwafika namhlanje kuba khona umngane kodwa sobe sibabona ngase ngiya kuyena sahlangana phakathi nomgwaqo waselula isandla ngalulesa ngamqhawula sabuza lempilo kodwa ngizange nikufundela ukuthi ngifundisane ukuthi ukuhlala nabantu kuyintejiya akusho ukuthi ngizole ephakameni bangiqhawula uvukile umthuba futhi akuzungisiza babe labantu abadala lezi abayidala phela madoda mina ngokwami ngabe niyaxolisa kozimdola lapha nakuyena uNdunankulu ngoba phela anithulanga yimina la isontweni yonke into yimina ngithi ayimenyezelwe ninanzenzela kuweni namhlanje ngokwami ngabe niyoxolisa kulabantu futhi nikiyeke ukuphapha angaze ngenifundisa ukuphapha nina mani nimnene nina abantu bazathatheni umhlaba wazi nina manje nina mani zehlisa niyihudula phansi nithi awuthini umhlaba ngicela ke abantwana baNkulunkulu sengivala yekani ulaka alikho ikholwa elinolaka hayi mawusenolaka wabana ukuthandazelwa lehliswe mawuthi unolaka uthi ufake ngomhlaba unolaka hayi fanele uthandazelwe uphumelele ikhaya lakini mhlawumbe lalidakwa kakhulu leyisa abantu asedakiwe liphume kuwena Masiyelanga sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila sizoyilungiselela indlela ukombela bese sibiza esihamba ngayo sizocela ukukhula manje mantshaba wena ke uhambaphi sonke la emhlabeni siyidalwe kaNkulunkulu angaba wasephamini angeke nifundise labona nidunyelwe uyabona makuzoqala indaba yokuhamba lwasila siyahlangana nazo sephamini sihlale office linye noma sihlale eboardroom inye
wasethembezile wasephameni wasegenyezini bese kwayithi uhlalo endendini eyodwa eyitulweni ezizodwa ngeke uma ufica omunye sesungumile esihlalweni kwahlala omunye athi hayi usungumile esihlalweni sabayenziwa leyo nto kodwa baqala lo hambe silwana namhlanje bahlangana labantu sihlangane nabo saka lolu suku lolu nalo mhlangano kaJanuwari manje nina-ke babeyingcebela nanihlulwa yini nokumncoma nani uZimdole lithi siyabongela sisi namanazaretha ohlangothi lwenu ngoba senihambile uNkulunkulu wanihleka engathi anganiphi iy'busiso nathi siyacela ukuthi nisithandazise sisazohamba phela ikholwa yinto oyithandayo ikholwa umuntu oyithandayo into engenayo ubudlobho awusena ubudlobho safuna ukuthandazelo nokuyobhobhasonto phela lingasemphumeni Nkosi busiseni kuzwile sizovala konzo yethu manje isitabelelo sekhulu amashumi ayisikhombisa 177 sizocela umvangeli uGuma wasebambisanani asawule ngalesitabelelo inkosi imbusise Sibusupa mabangcwele
Asibonge. Ngesinye isikhathi maNazaretha wona lenyanga le engicabanga ukuthi ibiphansi noma uDisemba ngasuka la esikoleni senye izingane zami kufunakala i-bank statement ase ngiye e-bank standard angifika khona e-bank yanifundisa njalo ngoba moya uthisha mina ngibanga uthisha mina ngifundisayo manje base ngena saba nonzimande ulayini mude ulayini kubalekile ukuthi ngiyenze le nto iyafunakala esikoleni sengane ngathi ungena nje ngathi kuma nje isecond kwaqhamuka usisi wayelapha ehotela wandiza eza kumina wafika wabuza ukuthi angasisiza yini hayi ngibababula yini mina mayifika lo sisi ethi nginganisiza lo sisi ubuso bakhe bunesimile uyabona ukuthi ujabulile bese ethi lethi 80 bese ngumnika ahambe naye ashonele angitshelanga njalo ukuthi ubani ahambe naye ashonele lapha ngaphakathi afika toboza into zakhona bese ngibuyela nayo i-bank statement bese nginika bese ngiyabuza mntawu wakhe sisi ngizothi owakabani uthi lo sisi ngwashembe mina ephakameni izala ulona igama lami ngumbani omuhle uthe mayesho lokho esethi manje bhuti phela sikwesibiza ngobhuti makusimathe manje bhuti nginesikhundla engisifunayo la emsebenzini esingaphezulu kwalo sengisiphethe ngiyacela bhuti athi mina inkosi ibusise angazi wangitshengisa ubani kodwa waphuma eqasha mina ngisaqala ukuthi ngizokwenza njani makunje mayelana ibuyane edukwini uzinibusise ake ulumbanise lezo zinto nje igama losisi umbani omuhle mina ngonyaka lezulu Uyavala umhlangano wanamhlanje lapha phezu kwentaba Ngidwa kwami konke kusasa uyaphuma umhlangano ngomsuku lokubuya ekhaya ebushini Uzinibusise Loba umhlangano osuvaliwe Ngiyanicela ubaba wami babamkhulu wami uBhomela umkhulu ilanga umkhulu inyanga yezulu akuthi ngolamakhosazana ubani bahambe nathi mase sibuyele ekhaya ebuhleni basipha amandla Sahambe singakhathali sesofika khona izino khazimulayo izibuyelanga nenyanga Uzinibusise
phela lo wamuzi wasekuhleni uyakhazimula phezulu kwelanga nenyanga akulana akuboni usazobona Usibusisa